Nina benkashana kamenzi yaphuza umuntu azangameva ngiyanibingelela ngithi sanibonani wey'ngane zakwethu ey'sematheni njenga namhlanje zithi sizovalwa intokazi ephuma emsakazweni iGagasi FM isikhala sika-uMsweli obesezakhele igama ngokwethulwa ezomgwaqo emsakazweni uKhozi FM. Kuthiwa uMsweli ubedume ngelengwenya, inkontileka yakhe ayivuselelwanga kulo msakazo. UNokwanda Tema uvela ukuthi uyena ozovala isikhala sika-uMsweli oyintokazi esencane esuka kwiGagasi FM. Ngane zakwethu imibono miningi kakhulu laphana ey'nkundleni ngane zakwethu ukuthi bamkhiphelani uMsweli, bamkhiphelani ungwenya wethu. Uthini okwenu ukuphawula kulolu daba ngane zakwethu ngoba hhayi impela hhayi zitholene phezulu impela. Ibambene ngehluthu abantu abayizwa kahle lento ukuthi ingwenya ayisekho. Cela ungibhalela lapho kwi-comment section, u-like, u-subscribe, ngiyabonga.